Ube wena Nkosi wedwa useduze. Cela Nkosi ngamazolo omhlaba ukuba nezono zami nezabazali bami zingakuvimbi Nkosi lokusondela kimi. Ngikwizwe Nkosi konke ofisayo uba wehlele endlebeni zabantwana bakho abancane. Amen. Ngicela Nkosi uthatha isibindi sokoma phambi kwakho. Ngingoma Nkosi yami. Awunayo isithuba. Amavesi nje baba. Amashumi amahlanu nanesithuba. Iyadunga
Baba ngicela izwi lami kuwe. Angazi Nkosi ukuthi kwenziwe yini. Ngoba umkhuhlane ufike ngalezi nsuku. Bese wazi Nkosi uzokhuluma kanjani. Kade ngakwazi nje ukukhuluma thoshoza kakhulu. Thetho wami nangihlabelile kanje. Yezwa manje. Kodwa ke ngoba ngiphambi kaNkulunkulu ngizawuphila. Lo uNkulunkulu ophambi kwethu. uNkulunkulu ongekho omunye ongamfanisa naye emhlabeni Amen. Uma Nazaretha sihamba kulomhlaba. Yezi insuku azosibiza ngazo. Singamfike ekhona. Yosilungela kuba sangeni sidlule. Siyosilungela sithi akhona ezulwini leli nasebuhleni. Ngoba ezulwini nasebuhleni khona unyazi. Ngoba unyazi aseliboni kulezulu. Noma ngabe liyakhazimula. Noma ngabe ligolide. Kodwa ngoba unyazi aseliboni kulo. Asikwazi ukungena. Yosilungela ukudlula. Cela Nkosi ke usikhumbule ngalezo nsuku. Ngoba masidlula shembe. Sobe sifuna wena lapho ukhona. Ngaphambi kokuthi uNkulunkulu angiphe izwi nje nobe lodwa. Mhlamba ngizoba mude kakhulu kule ndawo. Ngizocela uba umshumayeli angifilele incwadi yamazwi ahlakaniphileyo. Incwadi yamazwi ahlakaniphileyo. Angazi ukukhona yini. Amazwi ahlakaniphileyo. Isahluko sesine. Ivesi ama-23. Afunda azafike evesini ama-27. Amazwi ahlakaniphileyo. Ubona nje. Linda inhliziyo yakho ngaphezulu kokulinda. Leli vesi kaNdawo walifuna Nkosi emhleni yakho esini. Wathi ngokuba kuyo ukhona umthombo wokuphila. Wasuphila Nkosi usho ungabhaliwe eBhayibhelini. Ngoba wena ukhona kubhala yonke lezi zinto. Wathi khona nomthombo wokufa. Khona manje. Khona umthombo wokuphila enhlizweni yakho. Wayesethi nomthombo wokufa. Kubeka. Kususe kuwe phambuka komlomo. Khuluma nje noma yini efikayo. Bakhona abantu abathi mabekhuluma bangamnandaba. Akhulume nje lokho kumficayo ngaleso sikhathi. Qhubeka. Nokuphambeka kwezindebe kuthethise kuwe. Qhubeka. Amehlo akho makabheke phambili. Naso-ke into efika ushembe asenzele yona. Njoba selapha ethempeleni lasebuhleni. Likheli besamehlo ethu asibheke phambili. Phambili lapha khona unyazi epulpit Nazaretha. Ake singabheki olunye eceleni. Khona isifo esivama ukuba khona emhlabeni. Uyathi umuntu mayibheka uNkulunkulu ohleze esihlalweni bese elunguza emva kwakho likhonani khona. Isifo leso engazi ukuthi ushembe yosiza ngalo basuke enhlizweni zethu.
amehlo ethu mangabheke phambili onyazini lwezulu qhubeka nezinkophe zakho maziqonde phambi kwakho. Verse 26. Qaphela ukuhamba konyawo lwakho ukuze zonke izindlela zakho ziqiniswe. Verse 27. Ungaphambeki nangakwesokunene nangakwesokhohlo. Susa unyawo lwakho ebubini. noba bangamkhomba kule ndaba phezulu bethi nango seyingcwele la kodwa bengaselunyaze singayikhona noba bangamkhomba phi la ungacabanga khona angayisho ukuthi ngisho manje la ungacabanga nje khona noba bangamkhomba phi bathi bayambabaza kodwa izobe ingasungumi ishosha uzobe babazwa nje amadoda amabili angena umoya kaSathane uzobe engasungumi ishosha uzobe engenzeki lutho nje niyezwa bakho lapha ehleli manazaretha usume ishosha uthi kimi lo nkulunkulu ezephuma ngethi ngo-2011 ngangihamba nge-wheelchair mina ngesikhathi mhlawumbe nikhohliwe ngibona sengiyaqankula mina ngiyahamba nje anginankinga ngoba nginonkulunkulu wenza izinto uthi kimi ngilapha phambi kwendlu yakhe ngiphushwa ezawuphuma ngihamba nodokotela lo akade ngihlinzile emlenzeni uthi kuwe wedokotela mawucabanga umfundisi usuka nini ngesihlalo khona amakhona hayi manazaretha noma ngasishaya kulungile futhi thina sesiduze la sikhona uma usishaya nje ngoba sinampi futhi bese sokulalela imshazo yethu uthi nedokotela umfundisi lesihlala hlisona uzosuka nini uthi nodokotela kumntu engisalisayo nami yathi ngithusa uthi inkosi umfundisi emdala okweminyaka yakhe sekuyingcosana ukuthi aphinde akwazi ukusuka lesihlala imaphi uNkulunkulu ongatshelwe lezo zinto bese yaphendula uthe uyingcosana ukuthi aphinde umfundisi asuke kalula kulesihlala usho izinto-ke zamatemu abo zobudokotela ukuthi mawusongaka ayibisasebenza ngendlela ziyaphelelwa amandla okusebenza uthi lo nkulunkulu olaphambi kwami ongunyazi wezulu waphenduka wefa umjibo omhlophe nowubona ulaza wenza nje kwaba yile jubane uthi ushembela kwaba nginejubane ngigijime ngiqinise ngahlukane nazo zonke izifiso zenhliziyo yami kweyami nakho inhliziyo khona angisho kuwe kakhulu ngisho kimi ngahlukane nazo zonke izifiso zenhliziyo bahleli
umuntu angisamboni kakhulu esontweni ngabe uyafakaza lengisho wayesephendula umjiko wakwaNhaza wayesehlele kaDokotela esifika ngisasifuni ngicabanga ngihambiswa yini kanini ngangiyayifika ngicabanga ikhaya nakoSikhunku kakhulu indaba abantu baphathe izinto lesithwana osikhumba ngibangiye kubona lo abanye mangisize noma bangafika ngizothambani ningeke ngife ngaphambi kokuba ngiphume mina lapha Albert bese ngihlinza ngizonquma umlenze ngolosibili lo mlenze mina ukashembe ngihamba ngawo amen ngosibili la esibhedlela Albert Thuli amen nasengicela ipass out ngathi udokotela kunesi makufika udokotela bongicelela ipass out ngolwesihlanu ngifuna ukuyosho ekhaya ukuthi angisazofika ngisenomlenze Ineza khona amen wasefika udokotela wesimane wathi mesho emtyeni nesithe ucela iphassathi ayikhaya ayobikela ingane zakhe ukuthi asazoba nomlenze umlenze wakhe uzoba munye basihlubuka lapha soyapi sinashoni uma nishumayela ivangeli engaziwa kule nkolo nithi asishone iphi ngoba laziwa mina ngasho ishembe onyazi uNkulunkulu nje asithi ishembe uNkulunkulu bani ushembe waleli bandla uvela komunye uNkulunkulu eNazaretha amen akuhlangana amadoda ayisho njalo usho njalo Nkosi yamakhosi emhleni yakho yesibili uthi lebanga lihlangana ngamadoda noma isihlanu noma isithupha asiyavumelana ukuthi akhe lebanga ithi lakho ushembe yedwa amen ithi lakho ushembe yedwa kwengenayo indoda yayimbonisa nalemgidi esigidayo akho ndoda yathi shembe bagide kanjela abantu ayizange ifike indoda yathi shembe uma begida kanje boba bagida kahle kodwa uyena wayehamba efundisa emagqumeni bade behamba khona ishumela bese yasina ithi intombi yakwaNgcobo lapha emaqadini yayivama ungivakashela wakhuluma ngalo mfana wakithi omdala angazi wayizwa ngani indaba kwayesemncane lesikhathi uyalalela-ke ngamuntu uyalalela kodwa-ke ngiyangijabula ngokulalela indaba kashela ithi wathi mayilapha emzini yakhe ezowela phezulu kwentaba wasema khona washumela wasesina wasinozomisa umlenze owodwa umsa kanje ngisho ubhombe lesitila samabhoni inkobe ehlame ezinye emantshoneni wazomisa umlenze kanje efundisa thina ukusina abantu angakwazi ukusina lokusina akukho emhlabeni ukusina noma ngizame ebandleni lakho ozolakha ngeke kwenzeke kwenje ngofuna bathi umntana yakhe ibandla ngakho ndibandla enamadoda ayisithupha noma isihlanu athi la uthi makuJulayi umkhulu amadoda besithupha amadoda besavama ukuze esontweni ngeke wabona amadoda angake esontweni kodwa linkani kodwa nginenkani kodwa ngemuntu uzayishubayeza uthi ayikholwe azoyikhuluma indaba enkulu kholwe indoda yekuphuza iphuza lento okuthiwa yini uqatha isiqatha yafamsa inkanga iyakuyogiya hayi amadoda ayagiya thasigela ushembe ngeke sisuke la noma singambiwa ngeke sisuke la washalaza umjiba wakhe wathi
wayesekulalelanga idokotela lesihlalo mina ngisasifuna wayezophuma egibisila ngikhumbula kahle wayezophuma egibisila kwisikhumbuzo wayezophuma esigibisila angisazi uma kwisikhumbuzo kodwa wayezophuma ngapha ngabogibisila bangenza isiputha Amen. wakhe buya kulo mhlangano efike ehleli wayethi how what is kana sahambe ngisitana yathi baba uthe usasifuni nje ushebele menzi into wasengizwanga yena akamemezi akuzibe kulento isho akani Nkosi wakhe usasifuni baba yami langasahambi ngisitana Amen. iyakhumbula amadoda sabona amadoda ayela ngangiqhutshwa mina ngensuku enzima ngithanda ukukhuluma ngensuku enzima lapho khona izulu lalinyawo ngangiqhutshwa ngikhumbula ngiqhuba ngekushela baze bangibeka phakathi kwamadoda lana amaphilisi uyazi uma uqhutshwa umuntu ukuqhuba ngekushela ungazihlale kweshela ukubeka la ithanda khona ngeke uthi uyisaphi la uzothola zokuyenza ngoba ngiyeke manje ngeke uzosala lapho uzoshonela ngeke umnenge sayiqhubeka lokubisa indawo ongayiboni la baba ngihlalisa phakathi kwensimbi nemibizi Yeah. ngoba ngizongithutha ngiyabhala futhi ngiyimthetho ngiyabhala ngeke ngiyibize ngaphathwa ngicabanga ukuthi abantu sigibela imoto eyodwa kanti cha sigibela imoto embili ehlukene Nkosi yethu basengihlalisa lo mqhubane ngani ngambheka lo ngala hayi abantu engibajwayele angabazi kodwa khona incwadi kade amazwi abefundwa umshumayeli uthi londa inhliziyo yakho ngaphambili ephinde ukulonda angizazi inhliziyo yakho nazi into engangayazi uthi ngibajwayele nje bangani bami yazi ukuthi baba bangani bamphela lo basapha kwa ngazonela ngokukhuluma kwasekamenyezo lapha kwamenyezo uNkulunkulu ovela ezulwini manazaretha amen waba unamba wakhe umenyezo amen wathi menyezo kwaduma ihlahla kwaduma kananela amazulu wonke amen kwaduma yonke into ongayicabanga emhlabeni no potia usiyohlala udumela imhlaba hey noma
uthi baba Kenani sibaningi lapha eKenani kodwa khona singenabo lapha ekungase ngiyathi sibaningi abantu khona umuntu singenabo lapha ngithi uma ungahambisanga lo suku uyahlala idumele njalo siyokusola njalo sithule ngoba siyakusaba siyokubuka isikodwa udumele kodwa sithule singasho lutho ngoba uyashaya wena ndedwa ushana ngako konke nje awungikusho ukuthi ushana konke nje ushana lapho sohamba khona senke uyashaya wena kodwa mase sidoba wali nyawo oh Yeah, umuntu. Mnazi ntomtshela la ubusayizi wakho. Awutshela ngifunction engidlulela. Awubusayizi wakho. Wabasoma muthi ulenze shafiki. Base ngithi mina uzothini lo wami? Ngiyala. Umuntu uzothini ngoba inkosi yesizwe isikhulume yaqede uthini yena? Uthi lo ungafana bangigqula kubabili ababantu. Ngibona bazophusha isihlalo esikusona bangigqula bathi hey wena kanti mfundisi sikuthembe kangaka wena uqinile uqinile kani niyeke naye niyeke bazibanga njengoba ngenze bayeke naye khulume khona kuthulile umuntu basengisola ngibuyela embange One is to teach us for this but then two. What do I try to measure? There's about to be coming now, yeah. I don't do it. So then, the other thing I couldn't nobody else then they're going to do it. Sing out of shame. As well, which could be against it. We have one on the country. Akuna lutho. Yazi mina ngikhumula ukuthi konke abakhona ngekho engasekho manje. Lalela ke. Futhi lo. Eyilanga Nkosi yeSabatha. Yemhla yakho yeze yamsuku. Abantu bazomkhumbula lo muntu engikhuluma ngabe. Abathe ukubuka. Mina ngicukile. Ngikukile kakhulu baba. Sele insizwa mina yazo anazo sizana njengakho lesibusiso sonyazi
ubili wabona umuntu umfana bakalela umfana futhi omunye ngabakhe ungazendela umfana enga kula abantu bazala amantombazana bazabathi hayi bayishebe bacela abafana mina nje wangilabeza wathi wena ngoba ngikhetha ngivusile selifile bazokuhlela ungazali wena ungatholi umntwana bazokuba isiyaphi wathi ngibona wathi fika nje angingixoxela wathi fika nje wathi khukhu wathi wakuphala Yeah. Ngiyangizwa what has held it says 6 7 8 9 was it coming glad that he said go to school Yeah. ngathi kuyena mangiqamba lensizwa ngathi onke Yeah. ngoba ngithi onke amandla Amen. manje ngiqamba ngathi mhlawumbe ngiphu onke ngoba ngangisenile ethi nokhona izale mina nginezizwe khona ngangalindele ukuthi umshumeli mhle ngaze angalazi nami ukile nayi ngaka mina la ngifuthi qinisile amakhono uyalala kulabafowabo abayixoxisa ngabangaka bangithanda ukufa bamazi ukuthi mfo uyazi ingane zakhe bayibiza ukuthi bathi ingane zabo bathi mfo sithi shiya ingane zethu Aiqhamuke phela wena ohleli lapho nawe uzoya uNkulunkulu uzokunika mhlawumbe impilo nje amagada amphela khona nje manje insina ofika lapho nje Yeah. manje khona lesinto unina uyafika ngihamba nazo ziyahlupa ikakile lento nendokhuma nganizoyazi kondoda ehlala lapha phambi kwasekama phambi kwendlu yabafundisi la kwahlala khona umbanyana nobaba unene nabanye nombatha mawuzanene ngapho ngisemgwaqweni kondoda ehlala lapha nibona le mboni nekhala kakhulu ekhona esontweni zazingekho kwakushawa imbombo zonqalo la uluho Tene kanjalo nje akukho ozoqhubeka. Yaqala le ndoda ngithi kwa umfazi lo. Ngathi wayo wakumtheli nje. Le ndoda isishosho ngakuba lengakwazi ukwenzani. Iqoqene nje siphenze nje. Uthi mayihamba ithi ngezinto. Ilisho. Ngoba ingakwazi ukwenza lutho. Ikhona amakhono. Amen. Lento engikhuluma ngayo iyona yaqala ukubona le okwaphela imbungu lezi sibona namhlanje. Ezakhiwe ngokhethe. Lezi tipo wakade ikhala iqhamuka bezana zonke kuyizimbungu iqhamuka bezana. Uqala ngalizo iqhamuka bezana. Kanti futhi uNkulunkulu zathi zaqhamuka ezantu wazizwa lapho lezazithi Sintsalo ngishama kusazana uMabisi nomthungwa bakusina konke ngaleyo mbomo sinsijobo konke bakusina ngaleyo mbomo yokuqala zakhiwa ke le ndoda noma babethi iqhoma angikhumbuze boba sengindala nje inkinga kodwa ngitheba la ngithi ngelilanga le ndoda kwayiwe president ake entabeni ke ayisithandi le shebe nyazi lezulu usithandile inyasisi. Shembe nyazezo usithanda uNkulunkulu ngempela. Shembe ususa lapha ngeke ebesithi singephili sosonke akho. Ngeke ngangisonti mina lapha yena. Njengoba ngihlele ukufika la phezulu. Ngabe ngisonta le ndaba kouma kanje bheke phezulu kuphela. Ungathi mawuba khona uhambe uzoshona izansi uphindeka. Futhi angazi umuntu abafanga ngani. Ngoba waqinqela shamaje la kodwa ngabulali umuntu. Siyaphezulu la uJanuary noma siya
Niyangizwa manazana. Yayingakwazi ukuhamba. Angazi kwenze kanjani. Uthi uma inkosi siphezulu entabeni. Okwakusonta khona emini. Ekseni kusonto la lethempeleni la phansi. Wayeseyakhuluma. Wathi ngithe mkhuphu ngisho imoto kababa isayezansi. Akhuphe ngenyawo. Uthi ngithe ngikhuphuka lapha. Ngiza lapha entabeni. Ngadlula le ndoda ihamba ngezinqa. Isheshelele iphenduke ibheke ezansi. Ihambe ngemumva. Yeye manazana khona wethu kunomezi kwendaba. Uthi ngayibuza le ndoda. Ngathi ngoba manazana amaningi angaka. Awacengana kubelethe. Uthi yayisiyangiphendula. Uthi kodwa ngiphendula ngezwe libuhlungu. Yathi baba angithandi ukubelethwa ngabeNazaretha. Ha uyofika kanjani phezulu? Kwathi uyofika noma yini? Kwathi uzokwazi ukukhuphuka lapha ematsheni. Kwathi inkosi ngizokwazi ngoba angithandi ukubelethwa ngabeNazaretha. Kodwa ngifisa ukubelethwa uwe. Ngoba mangibelethwa uwe. Ngiyohamba ngize ngifike kulo muzi okuyiwa kuwo. Kodwa mangibethelwe eNazaretha lohluleke endleleni. Uthi ngase ngifuna usizo. Uthi awuthi. Uthi angithandi ukubelethwa mina. Ngifuna ukubelethwa uwe. Ngoba mangibelethwe nguwe. Ngiyohamba ngize ngifike kulo muzi. Ukhazimula ngaphezulu kwendlela. Uthi ngasiyamushi, ngasiyamushi. Ngicela uphinde ungifundele isiprofethi kweIsaya oqala. Isaya oqala. Isaya sahluko 1 verse 24. Ngakho uthi uJehova Inyasi. uJehova wamabandla Inyasi. omkhulu wakwa-Israyeli Umkhulu wasebuhlungu. yakuziphumuza kwabangangithandiyo Wabangithandiyo. ngibaphindisela abayizitha kimi. Yophindisela kwaba izitha. Ngikho Amen. Uweswanele. Mayiphela. Ubeka nesikho. Cha, funda ngesona. Yesiphindisele kwaba izitha. Sangikhona mina inkosi isibili eunyazi ithi sitha sakho ngasipho ukudla nesihambile. Kodwa ungasipheleli isihelo lena ngaso. Nangona baphinde yathi isitha sakho esingambethe ngasiphi ngoba kodwa hayi ngoba uzolala nayo. Okusho uNkulunkulu. Okusho uNkulunkulu. Wakusho uJehova. Uthi hayi engubeni izokwelala ngayo. Yeziphilisele kwaba izitha. Ikhona ngakho. Ngelanga ikhuluma benkosikazi yasentabazwe. Ithi inkosikazi yasentabazwe
yaphonjulwa ngesikhathi ubaba eshumayela ezweni lasenhle. Laphenduka lenkosikazi kakhona alandela ufombela esashumayela ezweni lasenhle endabazo. Njengoba isikhathi ubaba wehla wayenzile. Idle nkosikazi yasala ezweni lasenhle. Uthi mayisele yaswele ukuthi ubaba eyophinde imbone kanjani ngoba imazi ukuthi uphi. Ithi kodwa ngazi yenziwa yini uthando lalo ukuthanda ushaya ngaphili. Kodwa phela lokubona wena. Hayi ngibone izona ngeke ngisabona namhlanje. Uyaphela amalazari. Ngisho mina nje ngisho yini. Uyazi ngizishumeza mina manje. Uyazi ukuthi umuntu ongakhulumi naye uyingozi ukuba nabanye. Uthi angazi la uthando laphilanga la. Ngoba baba wahamba iminyaka emithathu. Singazi lutho. Nalabo gogo beshoma ogogo abathathu uthi uphi washona. Ithi washmayela ngenyuka. Ithi yaze yezwa lenkosikazi ukuthi uShembe useThekwini. Ithi ayisigibele izona kuphikwe. Yasibuza ukuthi umuzi kaShembe uphi basebenza usekuphane. Uthi ayisigibela yayiphane. Yamfika uShembe khona. Uthi ayisayithi uShembe hawu mntana. Suza wafika lapho kushukumela. Wathi ngifikele baba. Ilethe uthando lwakho. Uthi ayisithi hawu baba. Kanti laba bantu bakho manje subaqhokisa ingubo esimhlophe. Ikana wahamba thina entabazo ungasiqokisanga ingubo ezimhlophe. Sebaba bahle kangaka nibahle eNazaretha. Hamba nibona izinto. Kodwa yanibona ondizayo. Amen. Ngiyabona. Noma thina mehle lebuya kuqala. Kodwa yanibona. Sebaba bahlangana abantu ohamba nabo baba. Wayesethi hayi mntana. Nawe uzothi usubele emva. Bese ngiyakuthengela ingubo emhlophe. Wayesethi hawu baba. Ngiyosonta apha ngale ngubo emhlophe. Wathi yosonta esontweni esabatha ekhonza ngesabatha. Wathi lithi baba lesonto azoya kwama esontweni kwamahona. Ikhona nje. Amen. Uyabosonto esontweni kwamahona. Uzofekthini. Uthi siyahamba lenkosikazi wacela ukuthi baba sengibele mina. Wasehamba kulesonto lakwamahona. Kodwa engayimbethe lengubo emhlophe. Oh ngiyaphosisa. Esefika embethe lengubo emhlophe. Uma befika lapha ephethe lengubo emhlophe waya kabili noma kathathu. Ayisehlangana omama amakhosikazi. Athi wena nkosikazi siyakuthanda kakhulu. Sifuna ukwenza bomkhokheli wethu, bomphathi wethu. Wayesethukthela kakhulu umfundisi. Ngoba umphathi kwangumfundisi. Wathi hey wena ufike nalengubo kaShembe lana. Ufike nalomkhumbulo kaShembe. Usungula bonke abantu bami nje kwabathande wena. Ngaphezulu kwenkosikazi yami. Khumula lengubo emhlophe. Ufaka amanka amabhanti abovu lekhekhe ezinyama. Ingubo zikaNkulunkulu. Waswela nje umama uzothi. Wagoduka. Wathi ngesabatha izawo lesihlanu uzosamba isabatha. Wayesecala ngizona njalo. Kwase kufika kuye ukuthi hey angikhiphe le ngubo emhlophe. Izoyasasa enkonzweni ngayifakile ngoba ukufundiswa ngithethisa kakhulu. Wangena ngeke
uthi wathi melele ebusuku kuzosaba isabatha ayenkonzweni wayisebona ehamba kanti umoya wakho uthathiwe uyezulwini uma ifika ezulwini uthi wafika icamba zegolide endini uthi wafika abalindi besaba babuza ukuthi bathi shembe khona lobizela ushembe ithi le nkosikazi yasentabazwe wathi mezo shembe yazwa isigubhu nokuhlabelela ney'nkungweni zabantu abangenakubala ababehamba noshembe ithi wathi befike esangweni wathi mntanami usufikile indapha uthi yababa sengifikile wathi uqedile konke ukukho kwasemhlabeni wathi mntanami ngiqedile wathi baba ngiqedile wayesethi pho mntanami kuba seyadumala kuqala wathi pho mntanami uma ukubheka iphi ingubo yakho emhlophe ingubo yakho emhlophe yenze njani ithi yathi ibona le nkosikazi yasentabazwe laselivaleka isango yayishiya ingubo emhlophe yakhetha ingubo ekunazona uthi aseliyavaleka isango ithi yakhala le usho njalo nkosikazi wezulu uthi yakhala le nkosikazi ukhala ongenamphela ngoba ibangisangene ezulu ngoba ingayembethe ingubo emhlophe le ngubo ingubo yezulu ingubo yokunqoba Amen. wathi shembe mayifika wasimbathisa yona wathi mayesesibasithisile yasifanela Nkosi yamakhosi ngiyabonga uba ngiguqe ngiyabonga Nkosi namandla lokuguqa umsingathile cela Nkosi yezulu umhlaba ukukhuluma kwami konke ungabi ubi phambi kwakho naphambi kwabangcwele bakho kodwa makuhle kuwena kwanele Nkosi ngoba wena umnikazi wezulu umnikazi wawo wonke okhona emhlabeni nasezulwini ngaphandle kwakho ngenulo uthi lo mze siyakwamukela isona ngoba hlala bayingcwele kodwa uthi ngelinye ilanga akekho umuntu othatha efile ezulwini usuku uthi ngiyangizwa abantu bethi uma befile bathi bani hawu ngcobo pelile ezulwini uthi ezulwini angena ngosolo ili yaphela ikhulu eminyaka umuntu ezulwini Awu. ingakafiki uthi kodwa umuntu ongena ezulwini othanda ushembe osithanda uthi na unyazi Amen. yena ukuthatha ngene la ezulwini akekho umuntu okwazi ukusiwa nomuntu ongena ezulwini noma yiphi inkosi engicabanga ngayo angisho ke ngithi noma yiphi inkosi engicabanga cacanga mina nawe sicabanga nawe ngicabanga kodwa ngeke isingenise ngoba ngashumla kukhulu indaba ukuthi ngeke isingenise ngiyongena ngonyazi nomzana yabonga Nkosi yangisakhuluma ngabantu kuyi ningi lokukhona ukuhlukene kumina kodwa ngiyabuyela ngane la sibiya yekhukhula iyacelisa ukuyidala ingaziwa sengihlala phansi nangengoba sona nangengoba kunidule ezinye osolo yacela ngatholakala ingane thengona isivele ingane ngane ikhukhula lezabhubisa inhlaba yabona isivele bebeyibamba beyithula bethola yaphefumula amen bathi kuphila kanjani ithi befika unyazi njalo ngosuku ekhirot uthi kwafika unyazi phansi
icwilile ingane ingabonakali yakwasiya la emaqadini Yeah. lapha ngicwabe idumbe ey'ntathu ngesikhathi sodwa nase ngicela bangikhulise ingane mfanyana ngingapho wohleli kanjani phansi kwamanzi uthi bekufika unyasi njalo ngosuku iphethe ukheroti nyawazi kheroti ithi sesuku unyazi lashaka ngobhoko uthi ngase ngikhuphuka njengoba ngivele nje amen just follow why bekwasiya la umkhathi ngangiwaba mina idumbe ey'ntathu ngalolu suku nyawazi umuzi ey'ntathu ezahamba ngalolu suku lo muzi wahamba kwangathi avange bekhona umuzi kwaphela izindlu kwaphela ngisho ukuthi umuntu ehleliphi libonile minyazi ngithume endaweni eyiningi ngihamba ithi akokho okhunjula lokho bantu akekho nombuso awakwenza lokho ngabenzile endaweni iba edambani yeneza ukuthi no lokhumbula lokho bantu abantu bekhala siphuma sebejabule ngoba uyasele bakhumbule ibashiye lokuphila nezinto zokuphila yonke into ngayicabanga okuyisasikwaba la kwamngokuthi ekhumbula umdlalo layisangwe waphunyazile emazela wangaqhamuki sama ngicabanga ngaqhamuka khona ngisho ngoba ngizaze ngiboshwe ukuthi ngizelo abantu abathile abakhulu kodwa bangaqhamuki khona baqhamuka unyazile layisangwe bababethini ngesikhathi ekhukhulu le ngane iyaphila khona kodwa noma ungakhonfukuza waphuma kanjani emanzini Dr. Mfanyana nongahamkazi ngane njoba ngithi sengifikile esikalini sakhe uthi wahlunyaza iphethe ukheroti entsukeni ithe intathu ifunza ukheroti elilo ithe ukheroti ifunza wona khona yaphila hayi baba nkosi ifike lapha nkosi nginikekena uNkulunkulu isela uNkulunkulu engcwele umsebenzi wakhe samsonela Nkosi usindazo hayi siyabonga amazwi amanje zephumphulisi benkosi inkosi izinkosisi